awuvale lo mbhebe manje. Sithandwa sami uthi ngibatshele ngaluthando lwethu, ngazizitha iningi ngazithandi lolu thando lwethu. Hayi wena thando lwethu ungenza ngifile dizzy, hayi ungenza ngingasleep ebusuku. Ngiyazi isitha nazo iningi azifuna ukusibona sibabili, ngcono ke ngithumela umalume ngithi kini ngivele ngishaya edali ngithi phelele. Izitha nazo ijikele, hey hayi banomona sandwa banomona. Sithanda lolu thando lwethu liyancomeka, lolu thando lwethu lungenza ngifile dizzy. Cabangana nawe mina ubusuku nemini, dali ngicela uhlale nami ungangishiyi.